Sanmalali moleng yapshe tumelangi Sanmalali moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni yabusheng tumelangi sanibingelela futhi sanamukela izinto zenzeka sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje sabonga kakhulu ke nawe umuntu subscribe sicela noma ucindezele khonza bomba oqala ukuthola ama-video amabo siwaposte siyabonga. Yey izinto ziyenzeka maskandi ziyenzeka uyazi ngelo ubani ubengelo uye phela abantu nje buyasileyo ukhathaza nomkhathaza kodwa ke nathi wasuka amadevana lawo madoda shona ngithi sibuyile futhi sibuye nezinye ezishisa bhe lapha ke siphethe khona indaba ethinta navigate mfowacwenza uke wakhipha ipost ethizeni ngomhla ka-18 kaJanuary la khona abhala khona ukuthi namhlanje ekseni sibe ne-meeting noTununu Mfokabiyela kanye noVelo Mfokabhengu okuyishoshovu ezaziwayo emsebenzini osinta indidane. Sithatha isinqumo sokuthi manje sengizokhipha amageza amasha. Ngizobe ngihamba nomfowethu uSiphe itholele indidane. Senzela ukuthi lingapheli igama elithi amageza. Kanti noPotso uzobe eyibambile ngalena kumageza amahle. Wololo. Futhi waposta kanjalo lapha ke ngempela uNavigator Mfowacwenza la esho khona ukuthi abantu abalindele ukuthi uNavigator uzokhipha ingoma ngoNosiphe. Ingoma yabo abazoyikhipha bazobe neqembu okuthizeni okuthiwa amageza amasha. Yebo salinda sazi phela sizophuma iqembu lamageza amasha liphuma noSiphe kanye noNavigator Mfowacwenza. Nje sididini wase kuvela uStyle Mfokakhanyile waveza ukuthize. uStyle Mfokakhanyile uveza ukuthi amageza amasha alidwa uyena futhi ingoma yayo izophuma maduze nje. Wase futhi esithi fahla ngokuthi singalindele kumageza amasha la ahola uyena futhi uStyle Mfokakhanyile. Uthe uma wakhipha le video le ayikhiphile ethi singalindelani wabededela futhi ngaphezulu i-CD cover aselungisile elungisela leqembu elisha lezophuma njengamanje. Ake size ukuthi sini ke le video le uStella Khanyile disigabisela khona ukuthi yini asingayilindela kumageza amasha. Ake sizwe nansi ivideo khona nansi. Yashi lapha ngempela inyamazana yashi inyamazana nawe izwele ukuthi yashi inyamazana awukusho ukuthi uyizwa kanjani inyamazana kodwa ke ithe maqedela lapha sifaka le CD cover futhi nakhona CD cover yayifaka CD cover nansi CD cover la uyayibona mhlawumbe lapha esombeni yona CD cover leyo ke ayikhiphile uStyle Mfokakhanyile ukuthi yeza ingoma hey awukusho ucabangane ngalokho ngokubanga kwegama ngoba ngahle bathi umuntu uyabheka kuzoba nokubanga kwegama lethinta amageza la amasha. Awushivo lakho nawe la ngezansi kwi-comment section usho ukuthi ucabangani ngalolu daba oluthinta amageza amasha. Eke bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.